Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Abancome isenzo SEGCOKAMA ELISHA abathandi balo ngokuba unqondonqondo abathi ngaso sonke isikhathi lihlezi liqhamuka nezinto ezizothandwa ngabantu. Sikhuluma nje ngempela sonto belikade likhiphe ialbum yalo lilontsha eworkshop nala elifike khona kwama yonke into kwavaleka nemgwaqo oselifikile. Bancome nokuthi likwazile ukuhambela abantu abahlukahlukene okubalwa namaphara. Liphinde labe selihambela kwenye yezindawo eCape Town nokuyila lifike khona lajatshulelwa ngendlela emangalisayo yize noma bekunomunye umcimbi obukhona ngempela sonto kodwa nalo ngapha eceleni belikhethe ukubiza abalandeli balo la ebelolontsha khona ialbum elisanda nakuyikhipha. Lithe malifika lafika ngendezamshini nakuyila abantu abavele basangana khona bajabula ngendlela emangalisayo. Libe selehla ke leyobona abantu eworkshop ukufike kwama yonke into kwaba nesiminya ngendlela emangalisayo. Abantu bancome ubuhlakani kulensizwa bathi ngaso sonke isikhathi ihlezi iziqhamukela nezinto ezizothanda ngabantu ezenzela yona amathupha ihlalele ukugxeka abanye abantu. Bafethu mina ngofisa ke ukuza ukuphawula kwakho ngalo lodaba ukuthi wena ucabangani ngokwenziwe umthandeni Manqele kuyo lempela sonto esisuka kuyona.